Empilweni yakho funda ukudila nentukuthelo yakho noma kuthiwa incane kanjani. Ungalingi uqhubeke nayo lokho uthi uzodlula uzoba right uzokwehla intukuthelo ngoba le enga yakho izokhula. Uma ungafuni ukudila nale ntukuthelo yakho ufana nomuntu obiyela insimu yakhe ayibiyele phezulu la sikhona ukuthi inkukhu ngezikhona ungena khona ashiya indawo encane angayinaka athi ngoba vele amachwane noma amachwele asemancane akhohlwa ukuthi leli tshwele leli lizodla lokudlo bekuzodliwa ile nkukhu ayivalele endala. Le nkukhu leli tshwele leli lizolekhe lidla lize limile amaphiwo enkukhu endala lize likhule lize libe ngangenkukhu endala. Mhlasane esethi uyabheka abona inkukhu ngaphakathi ensimini yakhe abuze le nkukhu ingene kanjani, kanti ayikho inkukhu endala engenile, ilela tshwele noma ilela chwane elincane ebengalinakile alekhe etshelthi ichwane selikhulile selinkukhu. Injalo ke enga yomuntu uhamba neenga kanti iyakhula kwena ngaphakathi, iyakhula kwena lentukuthelo. Ngelilanga izokuvukela emasimini akho okumele uwavune kusasa. Awusakwazi ukuvuna ngenxa yalentukuthelo olekho igcine ngaphakathi. Empilweni nje azi ukuthi monentukuthelo ufana nomuntu ogqoke ingubo evala amehlo, awukwazi ukuthatha isinqumo. Umuntu onentukuthelo angalala nohlanya, angasithatha uhlanya alale nalo athandane nalo ngenxa ukuthi unentukuthelo. Akakwazi ukubona lutho. Enga iyakuvala nje, ikuvala amehlo. Intukuthelo yenza ukuthi urevenge, wenza impindiselo, uphindisela inkinga ngenkinga. Uthi uyala inkinga kanti uyiyala ngezinye futhi inkinga. Make sure ukuthi musukhula nalo ntukuthelo empilweni yakho, sheshe uyisuse ingasikhuli empilweni yakho. God bless you.